Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Isisuse umsindo eziguleni zokuxhumana ivideo yowesilisa esabalele bonakala ephethe izindodla zemali enkundleni ka-TikTok. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngosibonga konke wakandwandwe Mothanda, ungangibiza intatheli ka-YouTube. Isuse uthuthuva eziguleni zokuxhumana ivideo yowesilisa ongadalanga igama nesibongo ubonakale ku-TikTok eveze ephethe isamba semali. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ukuthi ngabe lo owesilisa kungani engayibhangi le mali, kungani futhi ahlale nemali ebukeka eningi kangaka endlini. Abantu babe nokukhuluma okwahlukahlukene ngayo le video le ebonakale lapha eziguleni zokuxhumana. Abanye bebesho khona ukuthi ayeza amaphoyisa azomhlala esithendeni, abanye besola khona ukuthi ngabe le mali eyobugebengu noma iqondile. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ke khona lapha eziguleni zokuxhumana. uThembi Mhlanga uthe noma kunjalo uyaphapha kuzomfaka enkingeni ekugcineni lokuthi aveze imali engaka, kusho ukuthi imali eyamshisa. uJarlis Mauthe noma kungathiwa kunama-tax kubo umthetho wase South Africa uthi ke imali kumele siyibhange, ungahlali nemali endlini, kungagcina kumfaka enkingeni kakhulu uma sekwenziwe ucwaningo ukuthi yena kungani ehleli nemali engaka endlini. Lamanzi khoza uthe sicela usivezele amatekisi akubo khona esifuna ukubona. X-Men Kateni uthe amajita anezindaba kanje. Musa Zulu uthe ulaya izintombi zethu angithi uyazi ukuthi zithanda imali. Unkinsela Nxumalo uthe uma kunamateksi kini wenzani pho? Wenzani usenzelani isiphalaphala? Bafethu maningi kakhulu ama-comment. Ngizofisa mina ukuza ukuphala kwakho ngalo lolu daba lalo owesilisa othe wathinta abaningi eziguleni zokuxhumana ngokuveza isamba semali.